Goodness and mercy shall follow me. Surely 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 goodness and mercy. Surely goodness and mercy. Surely goodness and mercy. Amen. For thine is thy kingdom, the power and the glory forever. Hallelujah. Hallelujah. For thine is thy kingdom, Ngizocela ke simeni sonke ngey'nyawo, sizokhuleka egameni likaJesu ngalo mhlabeleli egameni lenkosi. Mighty Jesus. The power, the power. Sonke Baba siyabonga. Nkulunkulu wethu, Wethu umlilo. Sawubona. Nkulunkulu wethu ongcwele. Egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngokuphumelelisa isikole nje, ngoba izinsuku ezinjengalezi azijwayelekile ukuthi ziphumelele, kube kuhle, kube nje. Kuma kuba nesimo esithile esivimbayo, kepha siyambonga uNkulunkulu ukuthi uliphumelelisile libe nje lolu suku, kube usuku lanamhlanje esilibiza ngokuthi seliphumelele. Hayi ke, ngaphandle kokumosha isikhathi, siyambonga uNkulunkulu ukuthi usinikezelele ithuba ukuthi noma ngabe weather ingaba nje, kepha lona lolu suku seliphumelele. Awutshela umakhelwane wakho ukuthi seliphumelele. Hayi, noma ngabe usathane ubethanda noma ubengathandi, kepha lona seliphumelele. Haleluya! Siyambonga kuNkulunkulu. Siyabonga mfundisi Ayanda ukwenza lolu suku ukuthi kube nje. Umfundisi, bazalwana, ake ngichaze le ndaba, ukuhlala kwakhe phakathi kwabo, uhleli njengomuntu ogadile, oyiso lomdala wethu, ukuthi kufuneka babheke ukuthi ngenxa ukuthi asikafiki phela osukwini olukhulu loluzayo. Khona ingoma engiyithandile, ngiyibhale phansi nami kade ihlatshelelo lapha, ngase ngithi hayi, sengiyoshumayela ngayo eGoli. Uma ngifika lapha ya ngitshela abazali base-Jesus Joy kade bengekho, ngithi ngizwe enye ingoma eshaywa ithi, "Bengithi udlala ngami kanti uyangithanda, ngazi kwanjani kwanjani." Ngathi, ha, le ngoma iyakhuluma, le ngoma ukuthi kanti uqinisile ngempela uma ngabe uthi uyangithanda, uzongafika nasekhaya wazotshela bakithi ukuthi ungithanda kangaka. Siyabonga kakhulu bazalwane osukwini namhlanje. Without waste of any time, ngizocela nje ukuthi umakoti nomkhwenyana ubalethe, mfundisi, la sibakhulekele sinenceku yenkosi, sibalethe komdala weinsuku, because we don't have a long program, bazalwane. Senzele ukuthi nidle kahle nani nisathokozile, futhi senzele ukuthi konke kuhambe ngemfanelo nangohlelo egameni kaJesu. Ake sibasukumiseni nje ngengoma ke, beseza la ngaphambili, bezoguqa nje la, sizokhuleka nabo egameni kaJesu. Sithi, "It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yeah, it's a wonderful day. It is a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Yeah. It's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Ake sibakhulekele egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele, ongcwele, Nkosi yethu Jesu Kristu, sibalethe, Nkosi yami, phambi kobuso bakho. Wena ungothembekileyo, ungophilileyo. Nakulesi sikhathi simelana nazo zonke izimo ezingamelana kanye nosuku lomshado. Sirelease isibusiso kubona ukuthi uma selifika lelo lomshado, sihleli phezu kwesithembiso sakho esithi lingakakhali icilongo, uzobapha, Nkosi yami, ithuba lokuthi babe bahlangane, Nkosi yami. Umshado into enhle wena oyihlele emazulwini, ukuthi, Nkosi yami, uzibona ukufanekisa ukubuya kwakho, ukuthi mhla ubuya ekhaya ezulwini, Nkosi yami, uyofika, Nkosi yami, wena njengomakoti wewundlu sewuzolanda, Nkosi yami, ibandla lakho. Sithi Moya Ongcwele, sibongile ukuthi lolu suku lufikile empilweni zabo. Siyabaprotecta, Nkosi Jesu, siyabakhulekela egameni laJesu nazo zonke isimo engahle iphambane nabo. Sithi we bind all the evil spirit engahle kuthi egameni lesitha isimo sokubaphazamisa. Sikhulekela, Nkosi yami, protection kuyo kuwena sizobababa. Sithi Baba, thumela ugcobo lwakho khona, baqinise, bafihle, balonde, bakhe dala into ezinhle empilweni zabo, Nkosi yami, bakhulise, baprotecte, Nkosi yami. Siyabonga ukuthi, Nkosi yami, losuku selifikile, Nkosi yami, ngoba wena umuhle, ngoba wena uthembekile, ngoba wena ungcwele, akekho njengawe. Father, we thank you that you are God. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu omuhle. Sidedele isibusise empilweni yabo, ukuthi namhlanje, Nkosi yami, uvula zonke, Nkosi yami, iy'bopho, Nkosi yami, eboshwe isitha. Siqaqa, Nkosi yami, zonke izinto ebekade iboshwe umubi. Sithi sidedele isibusise empilweni yabo. Sithi egameni likaJesu Kristu Nazareth, sikwethembile wena Simakade ukuthi usawukwenzile lokho sithemba. Sicele egameni leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, amen. Amen. Asibashayele izandla-ke bazalwane besayohlala phansi egameni likaJesu. Asizukhuluma kokuningi namhlanje, asinakho esiyokukhuluma namhlanje. Ngoba iy'nsuku zabo ezinhle, usuku olukhulu luseza, lobe sobe sihlabela kahle sithi it's a wonderful day. Ngalelo langa kuyobe kwenzeka iy'nto ezinkulu. Mina nje okwami ongizoniqinisa ngakho, ngizonitshela nje into eyodwa. Ngithi mina njengoBishop uDumo osuka le eJohannesburg ebandleni lase-Jesus Joy, lapho umfundisi u-Ayanda ewumfundisi khona le eThekwini, ngithi mina kuyahambeka, ngithi futhi emshadweni kuyahlaleka, ngithi futhi noma ngabe yini eyenzakalayo emshadweni, imishado ayifani. Ungathi mawubona okwamakhelwane unje bese nami ngifuna ukuba nje. Uthi omunye kwenye indawo, ngiyomshadisa, ekhuluma omunye uthi, ungaboni osofa bengena kamakhelwane bese nawe uyothi akungena osofa, kanti asikakafiki isikhathi sakho sosofa namhlanje. Haleluya. Ngamanye amazwi, imishado ayifanani. Umshado nomshado is not the same as umshado waka next door. Ingakho kufanele ukuthi mawungena nje emshadweni wazi ukuthi ungena kuphi, and mase uphakathi hamba ngohambo lwakho obizwe ngalo, ngoba sonke sibiziwe emshadweni. That's why ungaboni singajabuli sonke kanye kanye, ingathi omunye mayedla ikhekhe namhlanje nomunye udla ikhekhe. Cha, it's because ayifanani. Ilokho nje ngizokusho kini ukuthi qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu, ukuthi lingakakhali icilongo. Siyakholelwa ukuthi kungekudala kuzokwenzeka ukuthi simbone uKristu ebamuhle ensukwini zenu, sishaya istep lapho ngelinye ilanga kuyobe konakele nani, yobe nishaya amansudu lapho umkhwenyane yobe kukhumule nesigqoko lesasifakile nomakoti eshayele yana futhi. Hayi hayi, enye kuyobe konakele ngalelo langa. Kodwa ke ngithi ngiyabonga nesupport enhle kangaka esiyithole bazalwane baseNewcastle, abafike benza umsebenzi omuhle kangaka egameni kaJesu. Ake sishayele izandla umfundisi eseza ngaphambili egameni kaJesu, sishayele inceku yenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Woza manje. Bengizoshumayela kodwa kusena. Aw, amen. Siyambonga bazalwane uNkulunkulu. Bese beshilo umsibi isibongo. Amen. Ngisindisiwe egameni lika Jesu. Hallelujah. Sithanda nje ukumbonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu nangalolu suku lanamhlanje. Hallelujah. Into enhle kangaka bazalwane izowe eyenzekalayo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Akekho amen ngishumayela. Amen. Amen bazalwane. Kanje ngithi asimbonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu. Ongiqale ngokubingelela. Hallelujah. Amen. Kuyahlupha nokushumayela manje uvela inhlanhlathe njengoba kusalokhuzana. Amen. Ngibingelele ekhaya kwaZwide. Amen bazalwane. Hallelujah. Sibonga ukwamukeleka. Amen. Ukuvunyelwa singene. Hallelujah. Ngibingelele nomndeni wakwaShwali sifike nawo. Ngibingelele noSingabo. Amen. Ngakhuluma likhulu ngabo bazalwane. KwaShwala sadibana ngento eyodwa, sadibana ngoJesu bazalwane. Sazana nje ngoJesu kwaShwala. Hallelujah. Ngumhlobo futhi omkhulu kaShwala. Amen bazalwane. Ngithi nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngento enhle kangaka bazalwane. Hallelujah. Amen. Umfethu kwanela iqalayo. Hallelujah. Ngiphinde ngithi angibonge uma ngisamboni. Ugogo ngizuza ngisamboni bazalwane. Oh ugogo. Amen lapho gogo. Amen. Umama bazalwane ngisho ukuthi angizali enkosini. Hallelujah. Mama wethu loya. Amen. Ngingazani noJesu bazalwane, wangiqoqa ngifaka kwakho, wangi-introduce kuJesu. Ngoba usuke ekuthanda umuntu bazalwane uma ezoku-introduce kuJesu. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu. Nosisi bathi magcina. Amen. Sihlala esitradini esisodwa bazalwane eNewcastle. Amen. Awu, ngixolise kuleyo ndawo, cha ngixolise bazalwane ukuthi phela ngimthatha njengomuntu phela wasekhaya ngoba nasinakwanzuza kusekhaya. Amen. Ngiyaye ngibona ugogo semhudula njalo emhambisa enkonzweni, emhudula njalo emhambisa enkonzweni. Amen. Ngimbonge nje kakhulu uNkulunkulu ngalento enhle ebafowethu eyenzakalayo. Amen. Ngikubonge nawe umfundisi lapho phakathi nendawo ngoba ukhuluma likhulu. Abashadiswa bathembisana umshado.